uNkulunkulu akulonto uphile phuse uphumelele. Ngicela ukuthi inamba uyisebenzise kuphela ngoba uyimemba. So 9 kuya ku-5 ntambama kuphela uyangifonela. Olwethu yini la ithi if uphupha uhleli naye emanzini ukhuluma ngenyoka. Angazi ukuthi yini edala ukuthi abantu bengafuni ukubingelela. Yini elahlekayo uma ubingelela? Yini elahleka uma ucela yabo? Uphupha uhleli nenyoka emanzini kungafika ngoba number 1 ngokwesintu uma uphupha usemanzini kungawuphawu olungeloku uma uhleli nenyoka emanzini. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ithuna edlozi lasemanzini noma unesitalo sasemanzini. Ngalokho umuntu ukuthi uyibeka kanjani yabona. 2 omunye angayibeka kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha usemanzini ngabe uphawu olungeloku uma uhleli nenyoka. Lokho kungakhomba ukuthi wembethwe ngaba ilesi sidalo noma ileli dlozi lomlawe omunye ngathi kungenzeka unalesi sidalwa sensusa, kanti futhi ngaba inkosazana yamanzi kodwa isuke ikhombisa ukuthi unalamandla kakhulu akwembethe ahambisana nani namanzi. Kodwa kasiva number 3 ngokwenkolo uma uphupha usemanzini kuye kuthathwe njengophawu olubi uma uhleli nenyoka ngoba lento isuke isikhomba ukuthi kungenzeka wena udinga ukukhuleka noma ukukhulekiswa ukuze kukhululeke wena futhi kunqandeke lo moya wobumnyama noma ke lo moya wemadlozi okulandelayo. Amen. Siyabonga. Be blessed. Isambulo 12:15 nenyoka yakhwifa kwaphuma emlonyeni wayo emva kwesifazane amanzi kungathi umfula ube umbizo umfula. Siyabonga.